Ake sikhulume ngendlela ongakhulisa ngayo ubude besitho sangasese ngaphandle kokwenza umjova noma wenza iprocedure ethile. NguDr Thabile we-The Blue Clinic, iklinikhi yamadoda eseThekwini. Ngibhala upage 9 welanga langempelasonto la sikhuluma khona ngey'nkinga amadoda abhekene nazo. Siqinisa kakhulu ey'nkingeni zasekamereni. Ngiphinde ngibe noDr Love Insizwa kaMshengu Khosini FM. Njalo ngoLwesibili kusuka ngo-1 kuya ku-2 ezintathakusa ekuhlelweni ikhaya lokhozi. Please like this video, please comment, please just share love, because uma wenza njalo usinika i-motivation yokuqhubeka sinike enye i-content yasekamereni kakhulukazi kwabantu besilisa, kodwa nabo besimame siyabafaka. Thank you, I've reached 1,000 followers. Ngiyabonga kakhulu ngothanda nesupport eningibonisa yona. Okay, namhlanje sikhulume ngey'ndlela-ke esingakhulisa ngayo isitho sangasese ngaphandle kokwenza i-operation. Ngoba phela siyazi sesixoxile okaningi kakhulukazi ka-TikTok, YouTube and TikTok, Facebook and Instagram, The Blue Clinic by Dr. Thabile. Sesixoxile lokho kaningi ukuthi alikho iphilisi ayikho i-ointment, awukho ngisho nespray esikwazi ukukhulisa into yangasese. Khona imjovo ethile esetshenziswayo, kanti futhi khona nama-operation athile angenziwa for lokho. Kanti futhi nama-operation udinga ukuba nesifo sesitho sangasese esincane sikubiza ukuthi i-micropenis ukuze uqualifyele ukwenziwa lawo ma-operation. Asibuyele la, yiziphi-ke izinto ongazenza wena ekhaya ukuthi uzame ukukhulisa isitho sakho sangasese? Sorry, ngizama ukusheshisa, sorry, so I'm losing ilona endleleni lona. Asikhulume kahle-ke indlela esingayisebenzisa lapho sifuna ukukhulisa isitho sangasese. Sokhuluma nje ngey'ndlela eziwu-4 kuphela namhlanje. Eyokuqala singaqala ukushefa ngoba siyazi ukuthi la kule ngaphezulu nje kwesitho sangasese nesitho sakho sangasese lesi buka lapho unoboya. Siyazi abanye abantu bakwazi ukuthi babe noboya obubushi obukhulu obuningi, lobo siyazi benza kubuke kungathiwa sakho sangasese sincane. Okwesibili, ngaphezulu nje kokuthi sishefe kuphela, ukunciphisa umzimba. Wonke umuntu okobe nenkinga yokukhuluphala wesilisa uyazi ukuthi lapho ukhuluphala nala ngaphezulu kuyakhuluphala kakhulu, kuba namafutha ahlala lapho enza ukuthi isitho sakho sangasese sibuke ngathi sishone siphakathi. Okunye okukhulu esingakunaki kodwa kubaluleke kakhulu ukwehlisa i-stress. Lapho stressekile noma une-anxiety noma unani, siyazi ukuthi ama-smooth muscles ayashrinka. Lapho eshrinka ipenis yakho nayo ungayenza ukuthi ishrinka. Abaningi bayazi ukuthi makade ine-stress noma into ethile engamphathile kahle, kuyenzeka ebona isifutho sangasese sincipha, kanti later on ebona ungathi siyabuya lapho i-stress singasekho. Okubaluleke kakhulu kunakho konke, lama-morning erections esihlale sibange sicefe ngawo ukuthi phela ekuseni umnumzane uvuka enjeni, umnumzane womuzi ubonakala ngokuvuka ebheke phezulu. Kubaluleke kakhulu lokho ngoba siyazi ukuthi igazi eliningi mali endaweni thizeni, indawo isebenza kahle ngoba ithola i-oxygen, ama-muscles ne-tissue wonke akhona athola ukuvuleka kahle, ephefumule kahle, esebenze. Ngoba siyazi ukuthi makunesitho esithile emzimbeni, ingalo noma ikuphi ongayisebenzisi, siyibona ngani? Kokuncipha iye ukusebenza iqine. Ngokufanayo esithweni sangasese kwenzeka okufanayo lapho ungawathola ama-erections amaningi, kwenzeka i-fibrosis, ugcina usunenkinga, lingasanyuki kahle futhi libe lincane lilokulehla. Khumbula ukuthola ama-erections kaningi kungakusiza ukuthi ubukeke umude. Ngokuthola ama-erections abantu bengangikhowuthi kabi, ngithi ukuwathola hhayi ukuwasebenzisa. Ukuwathola nje ama-erections kukodwa ngakusiza lokho ukuthi ukhulelwe ilento esitho sangasese. Khumbula asiyihleki indaba enjena, zibalulekile ngoba iy'ndaba zasekamereni nazo ziyimpilo. Lokho kumele kubalulekile ukuthi sihlale sikwazi njalo kungathi maqala ama-topic asekamereni kube nokuhleka nokuphushana, ngoba kungenzeka ukuthi lo muntu ohleka naye lo muntu omphushayo ubhekene nalokho wena okuhlekayo.